Uma kulelo khaya kusuke kwenzeka leli bhadi lokuthi kube nenkosikazi exoshwayo ehambayo esinile esigcawini yaqhoyiswa, esisebenzisa isibongo sakulelo khaya, kubalwa nomsamo ngoba phela isibongo senkosikazi siyashintsha lapha, sifane negama. Ngihlaze ngikusho lokhu ngiyohleze ngimele futhi, abese ebiza isibongo sala aganele khona. Uma kwenzeka lo mshophi wanebhadi wahamba lowo nkosikazi exoshwa, noma ngabe kuthi uhambe yena ngezimo ey'thile noma bethi uxoshiwe, leyo nto isuke isichaza ukuthi sekuyohamba kube khona umakoti ogana lelo khaya aphinde axoshwe, ngoba umeke wadlula emhlabeni lowo nkosikazi, wangcwatshwa la ngcwatshwela khona, kuhambe kuthiwa uyazulazula, kudingakala iy'nhlambuluko ukuthi alandwe abuyiswe elethwe ekhaya lakhe emzini wakhe. Afike enzani? Afike ahlawulelwe umndeni wakubo, umzomfaka la, uphinde futhi ebe nendlu yakhe ukuze ezokhona ukwakhelwa imicimbi, okwenzela imicimbi yakhe njengonkosikazi. Ayikho indlu yonkosikazi efayo uma ukuthi wayeganile esinile lapho ngesigcawu, amukela esinile lapho esigcawini waphatha isinqindi. Lento yesinqindi ibalulekile, kumele nihloniphe. Ayikho i-divorce, ayikho i-divorce lapho. Ngisho ungachaza kangakanani, kodwa into ekhona ukuthi umuntu uma ngabe ungasaboni ngasolinye, uyamenzela ikhaya lakhe noma ushifte uwakhe elinye ikhaya wena la uzokhona ukuthi uhlale khona uma ngabe ningasaboni ngampela ngasolinye, kodwa libe likhona ikhaya ney'ngane zakhe elibiza isibongo esisodwa. Kulelo khaya uzohamba uyogcina imicimbi yakhona. Kuney'ngane kumele zemuliswe, kuney'ngane kumele zenze yonke into eziyimicimbi la ekhaya, zenzelwe imhlonyana nje, sazoganwa ezabafana, zazofakwa iy'phandle iy'ngane. Lelo khaya lelo awugcini ukuthi uyaliyeka nje uma ukuthi ulo nkosikazi ngokwakho awusamthandi ngokwasemhlabeni, ngoba kwelamathongo usuke ngwasekhaya futhi usuke limthanda ithongo. Uzohamba uyogcina izinto zakhona eziyimthetho eziyikhaya ey'phoqayo njengendoda, njengesakhamuzi. Hhayi mfune umuntu onomqondo ojike eduze le njengekholwa, idinga umuntu ocabanga ngokujula. Ngithi-ke mina akukho la kuthiwa khona uma uxosha unkosikazi wahamba kuba into emnandi, uba ushukela nje, ubugana uma ugana umachiliza, kumnandi ubusugana umachiliza. Iy'ngane ezalo umachiliza noma ezalwa ingane kamachiliza iyogana unkosikazi enye ahambe, ngoba kwaze kwadlula unkosikazi kababamkhulu wayo owagana waxoshwa noma wenza isigameko wahamba. Ngoba ngisasho ngisho unkosikazi ebe nephutha, engabanga nohambo oluhle, engabanga nonyawo oluhle ekugxobeni kwakhe, kwaze kwatholakala umntwana lapho, kodwa ebeganile, akukho la kuthiwa khona ngokwesintu akaxoshwe, akalahlwe. Akubekezeleleki indoda ukuthi yazi ukuthi kunomuntu oke wangena esibayeni sayo wenza umathanda, wenza umachanci, isikakhulukazi ngisho silobolile. Le nto icatshula ngisho ungalobolile uyijolela umfana, akekho umuntu obekezelela loo nto. Kodwa ma ususinile esigcawini, yingakho ngeke ngisho ngithi udwendwe luney'fungo, udwendwe luney'fungo. Kuningi okusuke kugcinwa ngoba kugqitshwa imswane la nangale kuzogqitshwa umswane esibayeni lapha kade lokhu uzebulawa khona, ngapha kuzogqitshwa. Yeyi kuningi okusuke kwenzeka. Inkomo yomncamo ngale yokumqhoyisa ngapha emvusayo unkosikazi, leya nto leya inkulu. Bese phinde phatha uculo lakho lumhlophe okhomba ukuthi uze ngenhliziyo yakhe emhlophe. Lo walikhipha mhla eqala ukuqoma, ningaqomanga nenza njani-ke mhla nixoliswa? Lelo hlune lifakwe layo lumhlophe othe qwawucu, ukuthi la useze ngothando ngenhliziyo emhlophe, akaphoqiwe. Ufika ngoculo lo wayefike ngalo mhla eqala ukuqoma kuleli khaya. Niyakhumbula ngentetho ukuba kubeka kwempahla kubalulekile, kuhambe kukhwelezeke, kuney'zathu futhi kuney'gaba ey'khona. Ngisekuthenini-ke kunina, akukho la ukuvuna khona indoda ukuthi inkosikazi ayimxoshe ahambe, futhi kusuke ingasadalanga ushukela lapho, isuke idale usawoti, into eyobabela isizukulwane, ngoba kuyogana umuntu umeke wadlula emhlabeni lo wankosikazi engakaze asabuyiswe. Isizukulwane siyoba khona, siyoba nonkosikazi ohamba, kube mahlaye nje kuvele kuthiwa uhlule umfazi wahamba, akamhlulanga. Kwakha lo nkosikazi uzulazula kuphi? Ey'ntabeni. Namhlanje sinokhokhokazi abahamba bethatha imithwalo nabo bethi badikile, abanye babo bazulazula ey'ntabeni namhlanje, bafuna ukubuyiswa, bafuna ukwenzela intethelelo, bafuna ukwenzela inhlambuluko. Ngani na? Umakoti umesesine lapho wafaka inyongo, ayikho into esula inyongo. Laba sebelotshelwa kawu-98 kawu-100, abazali baba badla iy'nkomo nje abazi ibhizinisi, ayikho loo nto.
leyo ngane mhla ishona iyofuna lo mgcaco wokuqala eyacaca khona yafika ngemnyama ifika ngehubo ikhala iphuma kuba iphethe uyise ifaka imvakazi yawo la injalo indaba. So nje abantu abangayenza umdlalo indaba ukuxoshwa konkosikazi ukuhamba konkosikazi suke sekwenze kumkhokha ukhondo lolubi egcekeni ekhaya. Ngimi lapho hayi ingane zakwethu ningixolele nje isikhathi anginaso bese loqhubeka le video nginenzele kahle kodwa ngoba isikhathi ngiyaphuthuma ngicela ukuma la ngiyabonga ethuba.